Simbona ekhaya. Ya ndoda. Hey. Cha, sazo nana la uSaudi. Manje lapha bengithi noma ukhona lapha na ekhaya kodwa ke ngithole ngazathi hayi isareka samazange sawuthe. Ngizama ugoqoza nje okwamabhode nami la. Ngibheke nami lapha okuyinyamanyana lapha yenkukhu lapha. Okay. Yeah. Oh. Usuka lena wena uzocela uSaudi la. Kuthiwa la ekhaya kumbe uyithu ayinekanye. Wena ndoda nawe ngitshela kahle. Ngafike ngilahlekelwa imfuyo yami la. Zolo lokhu kade ngilahlekelwe inkukhu yami. Phela lapha kina kusebenza umuntu. Manje njengoba wena uthi upheke inyama yenkukhu laphana. Nithathe ngoba phela akukho la nina nisebenza khona. Mina laphana nje kini ngiphila lempilo nje yenu leniphilayo. Amanye amazwi uqonda ukungitshela ukuthi wena laphana nipheke inkukhu. Mina lana ngilahlekelwe inkukhu, wena upheke inkukhu laphana. Baqeda uzofuna uSaudi la kumina. Futhi baba cabanga ukuthi yini ngintshontshe inkukhu yakhe. Ayake ngimyayi. Ngisamile.